Sathanda ngibingelela SA Refresh acethula kushare uphinde ucomment wakho kahle njalo usubscribe kulona leli page lakho SA Refresh. Indaba ezibuhlungu-ke bangani bami ey'ngene-ke izolo nezenzeka izolo kuthiwa-ke seqinisekisiwe ukuthi impela akasekho emhlabeni umdayisi waserenk ophinde aziwe kwizinkundla zokuxhumana njengoKhizzo Kadlakadla. Bathi-ke abazi kangcono kube ukugula kwesikhashana nje, kanti futhi-ke akekho ombonile egula ngoba nje ulalile wathi-ke sekuvukwa ekuseni uKhizzo akasavuki, uvuvukela umzimba wonke. Nizokhumbula-ke balandeli baleli page ukuthi-ke uKhizzo ubedume kakhulu ngokwenza amavidiyo noDlakadla. UDlakadla-ke ubeyisithandwa sakhe sakwi-social media noma sezinkundla zokuxhumana. Bekuyinto efana njengekaMadlamini kanye nalo mfana lo owakha amakhabethe. Abantu kwiy'nkundla zokuxhumana badumele kakhulu ngalokhu abakuzwile izolo ekuseni and futhi-ke banokuy'buza ukuthi ngabe isandla sokufa kwakhe uMamKhize asiphumanga yini kubalandeli bakhe. Kwazise phela-ke ukuthi uDlakadla kanye noMamKhize noma noKhizzo bake bahlukana noma bebehlukene ngenxa yokuthi abanye babalandeli bebethi uDlakadla ufuna ukudla imali kaKhizzo yokutrenda kwakhe, ufuna ukumtrendisa mese edla imali ngaye kwizinkundla zokuxhumana. Ubudlelwane babo bobabili baqala-ke baba nokuhlukana, kanti uMamKhize noma uKhizzo ubekade emthanda kabi uDlakadla ngoba ubemenzela yonke into, am-check-a, ambheke ukuthi unjani, ambingelele kamnandi njengomuntu oyisithandwa sakhe. Bekumnandi nje mfethu lokho kade kwenziwa uDlakadla kuKhizzo, amuphe nemali, bekukuningi kakhulu. Ubeze amhambise ngisho nasey'bhedlela, amgqokise, yabona ukuthi bekukuningi kanjani. Ngiyacela-ke mlandeli waleli page ulike, ushare, uphinde ucomment wakho kahle njalo subscribe kulona leli page lakho SA Refresh. Sithi tutu emndenini waKhizzo kwaze kwabuhlungu bakithi. Hawu MamKhize, manje imali ekhona. Ngizokugcwalisela bese ubuke isithando sami. Uyabaleka.